ngiyabonga nje ngizizwa ngibusisekile inyama esahlangana nomphefumulo akukhona ukuhlakanipha kwami umusa kaJehova ovele ekhaya ezulwini uFebruary manje usanda kuqala kodwa futhi at the same time siyabona ukuthi sesigudla nawo manje siyaphakathi nendawo khona manje sobe sesuphetha kwawona lo February manje kube sekuyama Easter manje kube sekuJune after lokho siqala phansi manje ngoJune kuyabanda ne kuyabanda ngoJune bese kuthi ngoJuly umoya zisha ngomoya khala umoya lapho kuphephuka izindlu okay after lokho sasilindele enye isama ngithemba unyaka usakuphethe kahle so far izinto zenzeka kuneyingozi abanye abantu sebengcwabile nje nami including mina unyaka uqala nje kodwa sekube khona umncwabo sengcwabile abo nje izinto zenzeka ngapha nangapha kodwa ke ngoba sisaqinile sisa strong sisakwazi ukubonana konke lokho kumusa kade ngibuka ivideo kaDonald Trump interview akayenza ngo1980 ngalo nyaka loyo wayena 33 echaza impilo yakhe ukuthi kahle ngeke ngisho ukuthi wayechaza impilo yakhe ngaleso sikhathi lesena 33 wayekhuluma ngamabusiness akhe yabo ekhuluma ngezinto akazenzayo njengoba naye ayisayibhongo ngaleso sikhathi umuntu na 33 usuke sayintwana lapho usayintwana kokunye usazidiscover mawumuntu wesilisa kulowo mnyaka kusuke kufana ukuthi usamncane kakhulu ngoba impilo yomuntu wesilisa ayigijimi maweqhathanisa nempilo yomuntu wesifazane umuntu wesifazane at the age of 24 engabe seshadile esenomuzi wakhe yabo eseqala manje ezala izingane umuntu wesilisa 33 okuningi usuke engakakwenza abanye basuke bengakamnazo ngisho izingane uthola ukuthi lowo muntu kothi kushaya iminyaka othi eshaya iminyaka mhlambe u50 usenenqwaba yezingane yabo so impilo yomuntu wesilisa amaqhathanisa nomuntu wesifazane ayifani so kule interview uthini uDonald Trump wathatha ibusiness lababwakhe like empire kababa wakhe yamabhilidi yokuqashisa ngezindlu zonke lezo zinto so ubaba wakhe wayenazo lezo indawo lezo kodwa uDonald Trump upgrade yabo upgrade wazenza isimanje sangaleso sikhathi sango 1980 so mayenze indawo isimanje nerent kumele ikhuphuke mawuqashile kulabo abaqashayo uyazi ukuthi uma endlini ama tiles inamanzi inogesi ngeke irent yakhona ngeke ifane nomuzi ufaka umata nendlu efaka umata yafakwa nje okay mhlambe amanzi uwakha ngaphandle empompini nogesi irent ngeke izefana the more kune quality the more irent inyuka iba ngaphezulu so it's iba kanjalo so Donald Trump wenza into ecishe ifana nale ngichazayo ukuthi wathatha lezi zindlu zakhe wazenza isimanje so irent iyasibiza ngaleso sikhathi because wamane ibuilding yakhe yayiphakathi nendawo kwekubhilidi iNew York eBrooklyn iNew York straight yabo so iNew York uthi indawo wayeyithanda kakhulu wayazi ukuthi amabhizinisi akhe azodlondlobala kakhulu uma eseNew York so bekuyinto kanjalo and then we-expanda apartment yakhe okay wabiza ibhilidi ke la ukuthi ini Trump Tower kunebhilidi nje eliseNew York elide libizwa ngokuthi iTrump Tower kukutshelani ngoTrump kukutshela ukuthi ebuncaneni bakhe nasebunganeni bakhe imali into ebengayona inkinga yabo ngoba bewusomashishini he was a businessman so bengayona inkinga nje ukuthi ebe nemali so wayakhe empire yakhe naye waqhubeka wenza amabhizinisi akhe until ezithola ithuba lokuthi ebe upresident ekubeni upresident kwakhe iyiphi imali wena ngokwakho mawucabanga angayintshontsha from the state ethi no I'm gonna take the money from the state I won't deliver lezi zinto ekumele ukuthi ezenze ethatha imali efake ephaketheni lakhe it seems impossible kuzwakala njengento engawakho umqondo yabo
yeah, izwakala njengento engawakho umqondo. Mase uqhathanisa nama politicians esinawo la eAfrica, siyazi ukuthi imali intsha eAfrica. So umuntu imali mayisesandleni sakhe, even though azi ukuthi le yalokhu, still it's difficult ukuthi enze zonke lezi zinto ekumele zenze because imali intsha kuyena, ingqondo yokucabanga ayifani nale ngqondo le yomuntu vele obe nemali kusukela ekuqaleni. Uyayizwa leyo nto. So that's why thina icontinent yethu ikanje ilesimo lesimo lesi ekusona ukuthi abantu makuthiwa kwenziwe izinto kwakhiwe istadium azakhiwa, makuthiwa kufakwa amanzi emphakathini awafakwa amanzi, umuntu ucabangela iphakethe lakhe, which is totally wrong. Kodwa futhi ngeke ngibasole kakhulu. Yabo, that's why kuthiwa kuyicala. Even ngisho umfundisi ongasebenzi odependele kwiminikelo yabazalwane, evumelekile leyo nto leyo. You should have your own source of income. Then abazalwane nabo bazonikela ngepace yabo, ngeke uzobaxine, yonke into izoba umsebenzi kaNkulunkulu, izohamba ngaleyo ndlela leyo. So it's simple as that. Akumele udependele kubantu. You should have your own businesses, usebenze nawe ngendlela yakho, then yonke into izoba smooth. Yilokho kusemqondweni wami kuleli sonto. Ngicela ulike ivideo yami, usubscribe ngoba ukukhula kwe-channel yami nami ngiyakhula, ngiyaphezulu.